Labafana abancane imali ngathi bayizwa ngephunga. Oh wayemncane shema ngifuna uqamba amanga. Ngangimshiya ngo20 years. Sengimbiza baby ukuzodriver wena mina azikhi. Ngishaya ngekhiye njalo. Cabanga ilanga lokuqala ngimbona nokumbona. Ila kwaqala khona inkathazo yokulala emahotela. Angibhukheli thina so2. Bukhela nomngane neboyfriend yakhe kubhadara mina. Mangikhumbula eli1 bekuyi 1.5. Hayi ekseni impela ngiyamtshela ngiyamvusa ngithi hey baby phela mina azikwenzekeleni. Ngiphunyelwe imali mina. Imali enginayo nje mina is too much. Wathi imalini ngathi hayi ngamtshela ngathi 2 million. Hayi yabisukile. Hayi wangithanda ke wangicosha phansi ke lapho ke ngasafuni lutho ke ngami. Masiphume ehotela ngithi hayi le style leso sigqokile angisithandi. Awu saye shopping same day. Mangithenga angithengeli mina naye ngithengela nale thule. Ngiyacabanga the first day nje ngaspenda u10,000. Bisifunda kuma public school. Sashintsha sangima private sesifunda edrobheni thina siba u2. Eyifaka nje imali yonke into right ekhokha kahle school fees. Girl vele uclinic uyayithanda girl. I don't know how many weaves she's got this woman. Yo, sham 32 inch ehlanyayo. Umuzi imali le adlalela 15,000. Ithi magogo na. The other bedroom is now her closet. And then unekhabethe lenziwe elinamakhanda like mannequin heads. Esigqokiswe nama weave. So each outfit has a different head. Hayi cha weave ngiyawashintsha impela nje hayi ngenza sure ukuthi ngiyawathenga nje phela ngihamba nobheyi wami ngishama kancane ngishabane namanye amagama khona ngazi ukuthi nokuthiwa no Brazil no Mfontono. Ngizwe kuthiwa ugela uthenga townhouse. Kusho yena phela uBenten wami. Yazi into baby kunjani ne? Singaloku manje silo siqhasha kanjani ukuthi vele sithenga umuzi so2 baby sizohlala kamnandi yabona. Yebo ngibona nami ukuthi yabona lapho uqinisile. Ngayithola indlu ngo450,000. Umgroove letwendini. Ayibo, this woman benganqena uqasha uDJ ezodlala like lamasondo lawo adlala uJardini. Ishi party. Indlela ade ngibona ngawo bejabule kakhulu ngalesa sikhathi. They had a theme for every party. But yashisa they celebrating life. Ukunalento yakhe beyithanda ukisho athi life is too short. Athi enjoy. Like we are in Mexico, like hats, straw hats. But namabele inkosi amashwabeni izalikazi inkosi kumele ngabe zi-retail zihlele emakhaya zizoveza ama-cleavage akhathelila. Hayi mina ngange ngishaya i-tight ke ntwana bese ngiyisi kanjena hayi ke hayi phela bengime kahle ke shem. Ukuthiweka kagogo. Hayibo. Angeke ngikhohlwe leyo. When I got started, they brought the beach to the city. So ngathi it's like beach vibes. Yashinyame price standing. Ngiyakutshela kuyadrive wena phethwa amabhodlela wena Vev wena your expensive bottles lalela umamlusha athi kimi ngithi what ungazongihlolele wena umfana wami acisha maybe ngumdala kunalengane le. What nonsense is this? Hey ncane lokuyana man. I'm older than him. 28, 29, probably 30 is the max. Ngimbuza ukuthi hayibo ma ungangilotha yini ubani lo? Athi hey uzophuma endabeni zami. Ngithi mina yini lento le? Athi hayi uthi kunento ongayazi. Hayi into angenza yona ungabona. Sure. Yes woman.